Nginibingelele lengane zakwethu, niyaphila lapho? Ngiphilile mina bafowethu, yabona. Bafowethu, kwenye ivesi la engicela mhlawumbe sithi ukushera ingane zakwethu, yabona. La ingane zakwethu ukugqugquzelana, ingane zakwethu, whether uyakholwa uJesu Kristu noma mhlawumbe ubungakakholwa, usazokholwa, ngoba vele siyafuthi ukholwa ingane yakwethu uJesu Kristu. Leli vesi leli ngane yakwethu elakho ngane yakwethu yazi, ukukhumbuzana nanokugqugquzelana ingane zakwethu, yabona ukuthi yabona impilo esiphile ukuthi njengoba silokhu sinxenxa ukuthi asikholweni uJesu Kristu, sinxenxelane, yabona. Okay, kubani amaHubo 103 verse 12, yabona. AmaHubo ngesingisi bathi Psalms 103 verse 12, yabona. Ithi ngilifunde-ke ngane zakwethu ukuthi njengoba sinxenxela kuJesu, yabona. Leli vesi ngilibhekise ukuthi ngilibhekise nje kumuntu osekholwayo nongakakholwa, yabona ngane zakwethu, ukuthi nansi indaba ukuthi the way uJesu Kristu ngempela esithanda ngakhona nangendlela izono zethu ayithethelela ngakhona, yabona. Lithi as far as the east is from the west, so far does he remove our sins from us, yabona. Mangilichaza ngesiZulu lithi njengempumalanga iqhelele noma yehlukene nentshonalanga, kanjalo uyasusa izono zethu kithi. La kukhulunywa ngoNkulunkulu, umprofethi lo uDavide ukhuluma ngoNkulunkulu ukuthi uyabona njengoba ilanga liphuma ngapha entshonalanga kuya ekushoneni kwalo ngendlela lezinto eziqhelelene ngakhona, yabona. Lithi uNkulunkulu uyakhona ukuthi izono zethu ayisuse kithi noma futhi asithethelele zona, yabona. La ugqugquzelela ingane zakwethu mntakababa, noma uthi usone kangakanani, nami mntakababa, hey mangibheka futhi emuva ngicabanga izinto ade ngizenza, hayi nokuhlala phansi ngibamba ngezansi ngithi hayi ngeke, yabona. So nami ngane ukuthi bengingcolile ngane zakwethu. So omunye uzothi ubona ngani ukuthi uNkulunkulu uJesu sekuthethelela izono. Ngane wakwethu, uma unikela impilo yakho kuJesu Kristu bese uyathalaza ukuthi uJesu ngicela ungithethela zonke izono zami engizenzile, uyibale ngamagama, yabona. Ubala ngamagama uyakuzwisa ngaphakathi, futhi kwesinye isikhathi mhlawumbe angaze akubonise nama mhlawumbe awukholo ukuthi izono zakho ukuthethelela, angaze mhlawumbe akwembulele noma mhlawumbe akubonise ngephupho noma ngombono ebusuku ukuthi izono zakho uyithethelele, yabona. Khona kwesinye isikhathi futhi ukuthi ubone ukuthi la ngiflophile la, ngonile la, yabona. Ubone futhi emhlabeni ayekho umuntu ongakuthethelela ngendlela one ngayo, akekho umuntu ongakuthethelela, uyabona. Kodwa manje uJesu Kristu futhi uyakuthethelela ngane yakwethu, yabona. Futhi uyakuzwisa uzwe nawe enhlizweni yakho ngaphakathi nasemoyeni ukuthi hayi sekumhlophe. Hayi mhlawumbe masithi sithethelela izono siyapretenda or si-acta sengathi ayikho into wrong esiyenzile. No, sazi kahle ngane ukuthi sonile impela sona uNkulunkulu, kodwa futhi sacela intethelelo wasithethelela. Siyezwa ngaphakathi ukuthi hayi no, sesiclean manje, yabona. Sesiclean, siyezithethelele isono lesi, yabona. Ingakho omunye umuntu ngezibonelo mhlawumbe uwumahosha ubudayisa ngomzimba, ethi hey, le ntombazane lena isiyakholwa, hey, le ntombazane ngiyazela kuphi ibidayisa ngomzimba, mhlawumbe usawathenga lo muntu lo, yabona. Yebo, lo muntu usengakubuka njengomahosha wena, yabona. Kodwa futhi uJesu Kristu ngendlela akuthethela ngakhona izono, uze naphambi kwabantu ubonakala ukuthi lo muntu kahle kahle useclean loya, useclean, yabona. Omunye angaze esho ukuthi hayi le ntombazane le ibumahosha, kodwa le ayisesiwumahosha lo. Omunye angaphika ethi hayi no, asathi uNkulunkulu uba nendlela yokukhazimula sekutshengisa ukuthi usekuthethelela izono, yabona. Akline, ageze njengoba lisasho leli izwi leli, yabona, ukuthi nje uNkulunkulu izono zethu ukuthethelela impela isona sithathe asila. Khona lenye ivesi lithi uyilahlele elwandle lokukhohlwa, okuchaza ukuthi isono uyakuthethelela ngane kwethu kube sengathi awukaze wona. Ingakho ezulwini mfethu siyumangala ezulwini ngane kwethu kube khona abantu ade bebulala abantu bezinkabi mhlawumbe beyinini, uthola mhlawumbe lo muntu wanikela impilo yakhe kuJesu Kristu washona wangena ekhaya ezulwini, yabona. Umangala uthi hayi lo muntu uye lo wabulala ubaba wami, ufuna la ezulwini. Umangala uthi hawu lo muntu la ezulwini ebabulala ubaba wami mhlawumbe wenzani, yabona. Uyomangala ngenxa ukuthi uJesu uyayithethelela ingane zakwethu izono, yabona. Uzofanekisa ngempumalanga nentshonalanga njengoba qhelelene izono, uyasilahla, asilahlele entshonalanga, usale wena usempumalanga, uclean, ungcwele. So ngizobona ngane zakwethu uJesu futhi uyathethelela ingane zakwethu. Kwamina nami bengingcolile, mina benginenzondo enukaphuhlu kodwa uJesu Kristu angithethelela kuleyo nzondo, futhi kade futhi wayisusa la lenzondo le, akagcini ngokuyithethelela. Uphinde futhi hayi le Bible leli lithi and remove our sins. Uphinde futhi uthi manje abantu wenza into e-wrong, uthi abantu uphuza utshwala, ulala kuba utshwala, afika akuthethelela isono sokuphuza utshwala, aphinde futhi asisuse leso sono kuwasilahlele le ntshonalanga,
yabo, ungasaphuza nokuphuza utshwala. Ngenza isibonelo yabona ukuthi lezi lithi he removed our sin yabona, uyasusa leso sono leso yabona, akagcina ngosithethelela kuphela yabona. So into asigqugquzela ingane ukuthi bafethu uyathethelela ingane zakwethu uJesu. Khona futhi uthi wona mfethu empilweni ubone ukuthi yabona la akunamuntu okangithethelela, kodwa uJesu ngana ukuthi uyathethelela yabona. So asikholwe uJesu Kristu ingane zakwethu yabona. Ngiyabonga.